Ngiyaxolisa ukuthi nginitshele lokhu. UThabiso akasekho emhlabeni. Sho? Kuthuke mina ngiseceleni ngingekho efonini. Adedele ifoni umngani iwe phansi. Imonto le eniyishoyo, yebo imonto yakhe. Ngiyayazi impela imonto yakhe le eniyishoyo. Ngikhuluma nje naye la ekhaya ipake egaraji ihamba nina. Yes. Ihamba wena kanjani ma? Akhipha imali. Ekhipha imali enikeza umngani. Ngibona izandla konke la. Zinegazi izandla. Imali le ayinikeza umngani angasithi ngathini ngathi ihamba yodwa emoyeni isanda siphelele kodwa ngibona igazi. Sure. Babukele emakhaya sanibonani. Uyena lo uSinethemba, umfana onebonga embili. Mawuthanda ungasho ukuthi kodwa uNdlovu. Mina ngikhona eMsinga, ngakhona nje eMsinga okuzalwa. NgikaMajozi, isigodi sakaMajozi lengikhona ungubukazi. Bafowethu ngifisa ukuthi ngingakhohlwa kulokho ngoba ngiyathanda ukuthi ninazi. Uyabona yonke into oyifisayo nofisa ukuyishare nathi ngoba ngiyabona ukuthi baningi abantu abaneyinkinga abafisa ukuthi ixazulule. Ngiyacela ukuthi ningakhohlwa. Ku Facebook sikhona, ku TikTok sikhona. Uzowabona nje amagama, kuphinde futhi ku WhatsApp uzosibhalela nje inamba uzoyithola. Bafowethu ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi wonke umbukiswana wethu kukho konke la sibona khona ku YouTube wenza sure ukuthi uyalichofoza leli button leli loku subscriber. Ungakhohlwa ukuthi mawenze kanjalo lokho kubeka ethubeni lokuthi wonke umsebenzi esiza nawo uyawubona futhi uwena ozobe uqala ozowuthola. Namhlanje ke siniphathele usisi wethu la uzosibikela kabanzi ngodaba inkinga ezikhungethe abantu abasha ngoba sisenkingeni bafuna kungasibo kuphela. Sineyinkinga eziningi emakhaya kodwa wena uvumelekile ukuthi uze la kithi uzosisherela ngoba nawe kungenzeka ukuthi uhleli neyakhe ekhaya. Sisi siyakubingelela kwiKhula TV namhlanje. Sikubona la usibhalelile ufuna ukushare nathi udaba lakho. Sifisa ukwazi nje ukuthi esikhuluma naye namhlanje sikhuluma nobani? Ngibingelela ababukeli emakhaya. Ola phambili uThandeka wakwaShezi. Ngidabuka eMsinga kwaMajozi esigodini saseNgulube. Ngivakashe lapha kuKhula TV ngizothula udaba olubucayi, udaba oluthusayo, olusabisayo. Ngithanda nokuthi ngiqwashise nentsha esesencane. Yeah. Yebo, intsha esesencane especially eyala emakhaya njengakhona khona la koMsinga engisuka khona ngoba intsha inakho ukulahleka mangabe mhlambe ithola ithuba lokuthi iye endaweni ezisemadrobheni. Alright. Ezinye izinto kuyakufuneka mangabe uyibona wazi ukuthi ngelinye ilanga uyobhekana nazo uyibone zingaphambi kwakho noma zenzeka ngaphambi kwakho. Ukubona ngamehlo. Akuyo yonke into okufuneka ihlezi ucabanga ukuthi uyogcina uyibukela. Yeah. Mina nje ngingakhuluma ukuthi yabona lento yokuthwala. Lento yokuthwala ngangazi ukuthi into enyoke ngi-experience ngibe nolwazi nayo. Bengihleze ngizwa ngento okuthiwa ukuthwala, ngibuke mhlambe koma TV, ngibuka izinto ezikanjalo nendaba zokuthi ukuthunjwa into enjani. Kodwa namhlanje senginalo ulwazi ngalezi zinto ezenzekayo. Yeah. Mina ngisuka endaweni esemakhaya, ngikhuliswe abazali abanesandla esiqinile. Abanesandla impela esiqinile. Abanecontrol. La endaweni yokuthi mhlambe njengoba sikhule samantombazane bebazi ukuthi ingane yentombazane kufanele ikhule uyiphethe kanjani. Yeah. Ngibe nginayo abangane ekhaya, umngane ebenginayo bekuyena ngimthanda kakhulu. Isikhathi sokuthi ngibe naye bengisithola ekhaya kodwa besingangenelisi ngalendlela yokuba ngithi umngane engifuna ukuhleza ngiphila naye, ngijabule naye, ngikhulume naye yonke into njengomngane wami. Ngoba abazali balibhekile. Ngoba abazali bebesibhekile lonke ithuba engilitholayo bengilithola kube yithuba lokuthi alinginelisi liba lincane. Yeah. Hayi umngane ke ngizengahamba naye kwaukuthi siyahamba siyaqeda isikole siyofunda emabangeni aphezulu njengako college sahamba saya eNewcastle naye umngane. Kulapho engafika ngaqala khona ngathola ithuba lokuthi ngithi nginento okuthiwa umngane. Ngiyizwe nanokuthi into okuthiwa umngane uphila kanjani nayo, nibonisana kanjani nayo ngoba abasekho abazali manje. Yeah. Sengiyakwazi ukuthi sekungathi ngiyiphethe manje. Yebo. Hayi ngahlala nomngane wami sihlala emqashweni
siyarenta la sihlala khona. Okusho ukuthi umngani njengoba ephuma ekhaya yena ekhaya kubo ku-right. Kuphilwa kahle ekhaya kubo. Mina ekhaya kithi cha. Hayi angeke ngisho ukuthi sikhule kukahle yonke into ihamba kahle. Yeah, kuyaphilwa nje kusekhaya. Yebo ekhaya besiphila nje ngokukhona. Yeah. Besiphila nje ngokukhona futhi mangabe ufuna into ekhaya ucela into kumzali uma ube nokuthi akutshela ukuthi ukufundisa ukuthi linda. Oh yeah. Ukuze uzoyithola leyo nto. Mase sifikile ke lapha sisihlala nomngani angithi ngiyazi ukuthi umngani uphila kahle nami ngiyazi ukuthi ngiphila ngale ndlela engiphila ngayo uyazi naye umngani ukuthi kubo yena uphila kahle. Oh yeah. Mina ngapha ngala angiphili kahle kodwa ngiyaphila ngokukhona. Sahlala ke emqashweni nomngani kwaba mnandi safunda siyakhokha irent siyahlanganisa irent njalo makuzophela inyanga sihlanganisa irent naye siyahlanganisa nokudla ukuze sikwazi ukuthi siphile. Into la kade ifika ishayise khona ke uthola ukuthi nakho inyanga izophela mhlambe mina anginayo imali yerent. Right, yeah. Ngizothatha ifoni ngenze njani ngikhulume nabasekhaya ngizama ukucela ukuthi nayi inyanga izophela ngizocela bengiphe imali yerent anginayo. Thola ukuthi mhlambe ekhaya kuzothiwani linda. Yeah. Ngithi vele ngikhulise ngokuthi kuthiwe ekhaya basitshela ukuthi mawucela into linda ukuze uyithola uzuyithola ngaleso sikhathi oyifunayo. Ngala umngani yena mangabe ecela into kubo uyayicela ngaleso sikhathi. Mhlawumbe uzoyicela ngaleso sikhathi imali yerent ifike ngaleso sikhathi kuye. Kwesinye isikhathi uzothola ukuthi mina ngigcina sengikhokhelwa uyirent anginayo imali yerent anginayo imali yokudla. Hayi kwathi ilanga nalinye ngabona ukuthi umngani mhlawumbe naye uzogcina esebone ngathi ngiyamsebenzisa kulento. Yeah. Uzogcina esebona ngathi ngiyamsebenzisa. Hayi ngimcele ngikhulume naye mngani uyasazi isimo sami sasekhaya. Yeah. Ngiyayihalela nami impilo oyiphilayo ngiyayithanda. Oh umngani uright emalini. Uright umngani uright nje ngalendlela yokuthi ayikho into akathi mayifuna ethi mayifisa angayitholi. Hlezi nje noma. Hleze nayo yonke into, hleze sidla yonke into, hleze sithola yonke into. Yes. Ngimtshele ngithi hayi mngani Khanda kwenzakala. Lempilo oyiphilayo nami ngiyayithanda. Mina ngimtshela ngelokuthini ngiyafisa ukuthi nami ekhaya kithi befane nakubomngani. Yeah, be right. Befane nakubomngani. Hayi ngimtshele ngithi cha ngiyayifisa ngempela lempilo nami abazali bami ngiyafisa ngathi wabaphila njengabazali bakho. Yeah. Hayi ethi umngani hayi mngani ehle kancane kanje ethi mngani ungabone engathi mhlambe ngikhona engikufihlela kona kulokuphila engiphilayo. Yonke into ngingakutshela mina ngikubekele obala indlela engiphilayo. Umqondo nami nginokuthi mina ngithi ngiyazi ukuthi kubo baphila kahle. Yeah. Wena wazi ukuthi nje impilo yakho ithatha phakathi. Ngilindele nje ukuthi uzongitshela ngendaba yokuthi kubo vele baphila kahle lento nami ngiyazi. Hayi ngithi hayi okay mngani. Wena wenza ngani? Cha uyajabula ngisho ngimoyizela phela ngiyamjabulisa ngifuna ebone ukuthi ngiyamjabulisa anginawo umoya. Yeah. Athi yena hayi mngani. Mina impilo engiyiphilayo uzoyibona. Uyafuna nawe ngikufundise. Asho kanje ngithi mina ngiyacela mngani ongifundise. Hayi sithi sisahleli kanjalo. Hayi ethi umngani asisukume sambe siphume siye e-mall. Siyasukuma siyahamba siyaphuma siye e-mall. Siyahamba ke endleleni nomngani. Hayi lokho siyahamba nje siyayixoxela nje. Hayi kuqhamuke nje imoto. Le monto ngangiqala ukuyibona eNewcastle angiqala. Emsinga ngaze ngikhulile emsinga ngaze ngiyibona uhlobo le moto nje. Sure. Ngithe mangabe iqhamuka ke le monto. Hayi siyahamba nje naye umngani. Ifika imoto ishaya ihuthi. Ngingaqalazi mina, ngaqalaza umngani. Hayi mayiqalaza ke kusho ukuthi ambize ubhuti lo. Mina angiboni ukuthi uyambiza sengibona umngani seyama hawo nami sengiyamake. Ngimlinde ke ahamba ibhuti afike ubhuti ambingelele akhulume naye athathe inamba kushuthi athi ujahile. Yeah. Oh. Athathe inamba kamngani ahambe naye inamba kamngani athi uzomfonela. Siqhubeke thina sihambe nomngani. Hayi sifike ethenga umngani uyokhipha imali. Akhipha imali athenge yonke into e-mall yonke into ongase uyicabanga esingayidla athenge impahla angithengile impahla nami. Sure. Hayi sibuye ke namngani masifika endlini hayi afone lo bhuti. Akhulume nomngani acela ukuthi ucela ukuthi afike endlini. Ethi umngani yawo uzofika kanjani endlini ngoba awazi. Endlini la ehlala khona kubiyiwe indawo nje enkulu kubiyiwe kunesango nje liyakhiwe futhi isango lakhona. Athi umngani ayi
ngizocela ukuthi mangabe ukuthi uza la ungitshele khona ngizohlala ngugadi ngoba isango lala livulwa nge-remote so angeke ukwazi ukuyivulela wena. Hayi bese ethi-ke ubhuti okay, hayi shithi ethi okay, umngane engitshele-ke ethi hayi uqeda kufona lo muntu uthi uzofika la. Hayi okay, stop isikhathi sihleli nje nomngane kumnandi siyadla izinto lezi esiyithengile lapho eMoli. Aphinda afone futhi lo bhuti. Hayi mangifika lapho ngizocela ukuthi ngingasahambi. Hayibo. Ngani yamuzwa nithi ngitshela mina eceleni umngane. Ngithi mina angimuzwa. Angitshela ukuthi ucela ukuthi angabasahambi. Lethu umngane hawu uzocela ukuthi ungabisahamba kanjani ngoba indle esihlala kuyona thina la u2 room futhi ngihlala nomuntu. Ngeke ukwazi ukuhlala la ulale la kodwa ungeza ukuzongibona uzojika futhi uhambe. Hayi ethi ubhuti ayi okay ngiyeza. Hayi sesihlezi nje hayi usasalindile phela ukuthi hayi uzofona ubhuti kwashaya u8 ebusuku kwashaya u9 ebusuku. Hayi ngivele ngimtshele umngane ngithi hayi mhlawumbe akasezi mhlawumbe secabanga ukuthi akasezi phela akwazi ukuthi kungashaya o9 kwashaya u10 umuntu engafikile akasafona akasasho lutho. Sivele silale ke hayi sema silala nomngane hayi kushaya u11 sizwe ngehuthi. Hayibo ihuthi ishaya ingaphakathi egcekeni. Ungene kanjani lo muntu because isango livaliwe. Yes bekufanele afonele umngane ukuze umngane azohamba eyomvulela isango. Ashaya ihuthi ngaphandle. Mngane uyayizwa leyo huthi. Hayi athi umngane angisukume ngiyibone. Asukume umngane amewindini. Hayibo ingene kanjani le monto phela la egcekeni siyazi ukuthi akekho umuntu ofanele avulisa ngaphandle kwethu sihlala sodwa vele. Umuzi nje lesihlala kuona sihlala sodwa akukho ukuthi mhlawumbe khona omunye esingathi umvulelile. Sure. Vele kuze ngene ngaphakathi kufanele akhulume noyedwa wethu amvulele. Angitshela umngane athi hayibo kukhona imoto eyalo guy esihlangane naye. Uye lo muntu manje. Sithukeke sithuswe nje lokho ukuthi hawu ungene kanjani. Hayi ethi umngane hayi uthi ngihambe ngiye kuyena ngoba nangu ushaya ihuthi. Ngithi ihamba mngane mina ngizosala la ngaphakathi kodwa ngizolokhu ngizama ukuthi ngilunguze ukuthi kwenzakalani ngizozama ukulunguza emafasitereni ukuthi kwenzakalani. Okay umngane aphumeke ahamba ye kuye ubhuti. Sho bafike behlala emotweni bese ukukhuluma ke leso sikhathi leso mina ngila ngiyalunguza ngiyabona ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Hayi uthe esuka lapho hayi besuke bengene ngaphakathi endlini umngane afike evule bengene behlale ngaphakathi endlini bayakhuluma la mina ngisekamereni. Ngiyabezwa ukukhuluma. Ngiyabezwa bayakhuluma ngale kamereni. Sebesendlini manje. Ngithi ngiyalalela hayibo le voice impela yakhe lo bhuti ngisukume ekamereni ngilunguze kancane. Yes ngiyabona ukuthi uye lo bhuti and ugqoke zona lezi impahla kade eyigqoke ngalesi sikhathi sihlangana naye siyemo akashintshile. Noma umbheka nje futhi akanakho ukuthi mhlambe ubhuti esingathi uyabusa umuntu onjani. Imonto kodwa iyamangalisa yona. Imonto nje iyamangalisa kodwa yena mawumbhekile uyabona ukuthi hayi umuntu nje ojwayelekile. Hayi ngibone ngithi cha uye ngempela ngoba nazi nalezi impahla kade egqokile isikhathi sihlangana naye. Akhulumeke nomngane shuthi usethini kumngane usethi ucela ukuthi uzolala ngahamba. Usephinda lento kade yisho beke washo efonini ade safone kwakuthi ke ngamtshela umngane ngathi hayi engavumi. Useyaphinda manje useyacela la kumngane ukuthi ucela ukuthi angabasahamba uzolala. Hayi umngane abuze uzolala kanjani la ngoba phela silala nomngane la wena uzokwenza njani. Athi hayi sizohlala nje siphuze khona iphuza engiyiphethe ngizokhetha ukuthi ngithanda ziphi iphuzo. Hayi siqaleke sithi ngathi siyakhululeka nomngane. Hayi esukume ehamba emotweni afika avule emotweni akhiphe i-cooler box ineziphuzo yonke inhlobo yesiphuzo angasicabanga i-cooler box enkulu. Hayi afika athi nakho bekani lapha ebeke la phansi athi asiphuzeni ke hayi ukuthi ngizolala angizonihlukumeza ngizohlala nje kanje siphuze ngiyenzela ukuthi ngithole indawo nami yokuthi ngikhosele. Ngikhosele kanjani lo muntu ngaphela ubukeke nemali. Ubukeke nemali ngicabanga lokho ngithi hawu lo muntu ubukeke nemali ufuna indawo yokukhosela. Why mangabe ukuthi akanayo indawo engayike ngcono noma mhlawumbe ukuyobhuka kanje ngoba phela umuntu onemali akakwazi ukuphelela indawo yokukhosela. Hayi
Sisuke sizwe. Hayi, uqhubeke-ke athi hhayi wena uzohlala nathi sizophuza nje sonke kube mnandi kube nje hhayi siphuzele sonke kube mnandi kube nje. Ngaleso sikhathi mina angiphuzi lokho ukuthi ngiphuzela impela ukuthi ngifuna ukudakwa. Ngithi nje kancane kahle kahle. Kunento ongayitholi kahle. Emqondweni wami ngisenokuthi kahle kahle kwenzakalani. Khona into engifuna ukuyithola. Hhayi siyaphuza nje siyaphuza. Naye uyaphuza kodwa ukuphuza kwakhe naye ngiyambona ukuthi naye ngathi wenza lento eyenziwa yimina. Ngathi naye usile akaphuzi njengoba ngendlela akachaza ngakho ukuthi sizophuza la. Umuntu ekuyena ephuza kahle kahle umngani. Umngani uphuza ngempela uyaphuza futhi akanandaba. Uyambona ukuthi u-right ukhululekile. Hayi ngithule-ke mina. Silokho siyaphuza nje siyaxoxa sikudlala i-TV la emuva. Hayi uthe ejika lapha ethi-ke hayi anilambile. Ethi umngani ayi mina sengilambile ngempela. Ethi hayi kulungile ikhona indawo esingathola kuyona mhlambe esingakudla. Ngisukume mina ngingene ekamereni ngithi ukuyithola nje kahle. Ngene ekamereni nje. Kahle kwenzakalani. Ngiyamuzwa ukhuluma nomngani. Ikhona indawo eseduze esingathola kiyo okudliwayo. Aphendula umngani ethi hey khona. Ethi hayi ningahamba niyokuthola okudliwayo. Ethi umngani hayi vele kuseduze egarage akudingi ukuthi size sigibele. Hayi akhiphe imali ephaketheni. Akhiphe i-wallet iza ayivaleki. Ayivaleki i-wallet imali. Akhiphe imali yonke lento yenza ngaleso sikhathi mina ngisekamereni. Ayikumuze mayethi asinginikeze imali nizohamba niyofuna esizokudla. Ngivile kancane ekamereni ngilunguze. Ikhiphe i-wallet. Athi nayi imali. Akhiphe imali. Akhiphe imali enikeza umngani. Ngibona izandla konke la. Zinegazi izandla. Imali le akayinikeza umngani angasithi ngathini ngathi ihamba yodwa emoyeni isandla siphelele kodwa ngibona igazi. Ngithuke ngishawa uvalo ngithi ngabe sengidakiwe. Ngithi angidakiwe. Angizange ngiphuze mina kangaka ukuthi sengabe kuba sengibona izinto ezikanje. Hayi. Ngihlika amehlo. Ngithi hayibo kwenzakalani ngibuke. Ngiphinde futhi ngibone still izandla igcwele igazi. Uyamnikeza umngani imali. Umngani umukela imali. Akayiboni lento engiyibonayo. Sekukude ukuthi manje ngithi mngani yekela imali. Ngithi ngisekamereni mina yonke lento engiyibona isekamereni. Kuzobe ngathi ngiyahlanya kwanami ngiyithola ukuthi kwenzakalani. Hayi ngiphume. Nangiphume. Hayi umngani akaboni ukuthi ethathile imali isingakuyena. Ethi mngani asambe siyothenga. Ngithi siyothenga mngani. Ethi siyothenga esizokudla. Hayi sihambe-ke nomngani siphume. Sihambe segaraji sifike sithenge esizokudla. Hayi sihamba nje endleleni mina ngiyambuka umngani ukuthi engabe lento yenzakalile uyibonile yini. Hambe ngiyayibuza ngiyayiphendula mina. Siyahamba nomngani lapho uyakhuluma eceleni angimuzwa. Ngimzwela kude ngoba ngiyacabanga. Ezethi yena hawu angishaye. Hawu mngani kanti ngihamba nawe nje yini uyazela yini. Ngithuke ngibe nokuthuka ngithi okay mngani sorry yazi ngiyacabanga mhlawumbe nobuthongo sebukhona. Ethi awuyini usudakiwe yini. Ngithi hayi kungenzeka ukuthi ngidakiwe. Hayi ngiyasaba ukuthi phela ngomtshela kanjani lento. Hayi siyabuya esitoro siyafica nangu ubhuti ukhona la. Hayi sibeke phansi into ade soyithenga. Hayi kudliwe. Hayi ebesethi ubhuti hayi mina sengiyahluleka. Useyahluleka manje kushuthi hayi ngithi mina mngani ngitshela ukuthi ngihlebele umngani ngitshela ukuthi akahambe. Namanje ngisathukile ngizoswe yilento engiyibonile. Hayi ngithi mngani ngitshela ukuthi akahambe okungcono. Ngithi mngani ngizomtshela kanjani ngoba uyasho mngani ukuthi usehlulekile. Ngithi mina zama indlela imtshele ngeke silale naye lo muntu endlini. Phela sekuwesi-ke manje. One ufikile azange avulelwe umuntu isango wangena sambone seyihutha ngaphakathi. Okwesibili unikeza i-direction akazange eyibuze. Okwesibili unikeza umngani imali ngibona isandla esinegazi. Umngani yonke lento akayiboni. Kushuthi manje sewuzoba okwesithathu njengoba esethi ufuna ukulala la akasafuna ukuhamba. Mina ngaleso sikhathi sengithini angeke ngisalala la la endlini nayo. Kushuthi vele sekufanele sekuyangiphoqa ukuthi ngimtshele umngani ngalento engiyibona yenzeka. Hayi ngiyibuza ngizomtshela kanjani umngani lento ngoba naye mhlawumbe akazongithemba. Ngoba phela ngempela uyithathile imali futhi iyathenga. Hayi ngisabe-ke manje ngisabe-ke ngithi hayi okay mngani
okungcono asimshiyele endlini. Yeah. Sohamba siyovula ngale endlini ngamastende le enganamuntu. Yeah. Sizozama ukuthi silale khona, yena sizomshiyela endlini. Simvalela endlini alala. Umngani kube ngathi naye le akayiboni. Ethi mngani usho kanje, ngithi ethi hawu yini mngani, udakile lo muntu ngeke senze lutho. Ngithi hayi cha mngani ngeke. Wena usubona into engale. Mina sengibona into engale, yena akacabangi lokho ukuthi khona into esengiyibonile. Ngimtshele mina ngithi ngeke mina ngikwazi mngani ukuthi silalele endlini naye. Ethi umngani hayi okay ayikho inkinga. Hayi simshiyela endlini, emtshela umngani. Ethi hayi sizokushiyela endlini, sikuvalele la endlini ulale, la endlini khona i-toilet, mawufuna i-toilet, nali i-toilet. Thina sizophuma siyolala ngale. Yeah. Kwenye indlu. Hayi engabi nankinga futhi ubhuti ethi hayi okay. Hayi simshiye-ke simkhombisa umbhede nakho silungise kahle embhedeni, angene engubeni alale simshiye elele. Siphume-ke sithi mngani, ngithi mngani asikhiye ngaphandle. Ngoba lo muntu asimthembi sangathi sesihambile angeke ukwazi ukuthi kuzosala kwenzakalani. Ongcono asimkhiyele ngaphandle. Yeah. Hayi sikhiye ngaphandle sihambe siye endlini la esiyolala khona. Hayi masifika siyalala-ke ngale ndlini kuba mnandi. Ngiyamtshela ngithi mngani ikhona into oyibonayo e-wrong ngalo bhuti. Umngane ngaleso sikhathi akaboni lutho. Akayiboni into e-wrong yena. Mngani into e-wrong ngalo bhuti ayikho oyibonayo. Hayi mngani angiboni lutho mina. Ugayo right nje lona. Futhi u-right ngoba ubonile mngani ukuthi unginikeze nemali. Ngithi mina mngani ngaphandle kwemali kodwa into e-wrong ngalo bhuti awuyiboni. Hayi cha kube ukuthi umngane akayiboni into e-wrong. Sengiyesaba manje ukuthi ngiphinde futhi ngiqale phansi ngimchazele ngani ngibona into ewukuthi nokuthi. Sengithi manje ayi asike silale. Sibone isigcino ekseni. Mhlambe ngizothi mase kusasa nami ngizobe senginayo indlela yokuthi ngimchazele. Ngalento engiyibona yenzeka. Silale-ke ayi kusekuseni. Silala nje angilele. Angilele ubuthongo. Ulele umngani uphuzile yena ubephuza ngempela mina bengingaphuzi. Uyalala kuyasekuseni ngiyavuka ngiyamvusa mngani. Angeke ngize ngiye ngale kule ndoda ngiyoyivulela ngedwa. Ngithi mina ngiyazi into engiyibonile. Mngani vuka senze njani? Vuka sihambe siyovulela indoda le ngale khona izohamba. Hayi siyavuka nomngani siyahamba siye endlini sifike siyavula. Into yokuqala nje eyasithusa sathi masiphuma eminyango imonto ayikho. Imonto angithi ibikhona sihambile sayolala imoto ikhona umnikazi wasimshiya la endlini ulele. Siyafika siyaphuma eminyango imonto ayikho. Hawu. Ethi mngani kwenzakaleni kuqikeziwe yini? Ngithi mina gijima uyobheka esangweni. Egijima umngani nefika esangweni isango livaliwe. Hawu abuya gijima eze kumina. Isango livaliwe. Lo muntu uphumephi? Ngithi mina hayi mhlawumbe imoto intshontshiwe. Mhlawumbe imoto intshontshiwe kodwa futhi intshontshiwe kanjani imoto mngani? Baphume kuphi nemoto? Hayi ngithi hayi kushuthi imoto bayintshontshiwe sizothini kuyi? Sesinezo stress manje sokuthi sizomchazela sithini sokuthi imoto yakhe ishonile. Ayithi phela yithi esazi le ndawo esihlala kuyona. Hayi ethi umngani hayi asambe simvulele somtshela ukuthi nathi sibone engasekho. Siyahamba ke nomngani sifika siyavula endlini uyavula umngani. Ngithuma yena phambili. Yikho konke okwenzakalayo mina sengiyasaba. Ngiyisaba yonke into esihlangene nalo muntu manje. Yonke into eyenzakalayo ngihambisa yena phambili. Uyena nofika endlini avula umnyango angisingene ngimlandela ngemuva. Siyangena hayi. Hawu. Sithuswe nje ukuthi masisangena ekamereni kundluliwe. Hayibo sifike kundluliwe ekamereni. Ngani kwenzakalani la? Akukhombisi nokuthi kuye kwalala. Umbhede uclean undluliwe njengoba nje sihleze sendlulile. Kanti lo muntu simshiye eselele. Hawu. Ngani kwenzakalani la? Ethi mngani hayi nami angisazi. Eqale naye esabe-ke manje. Angithi lento bengayisabi ngoba ade ngayibonanga yonke into engiyibonile mina. Aqale naye-ke manje ethi sengiba nokusaba uphumephi? Makuthiwa uhambile uphumephi? Ngoba phela isango akavulelwa ngomuntu isango. La endlini bezovulelwa ubani? Imonto la ayisikho. Ngithi mngani ngeke. Awuzama ukuthola kabanzi ngalo muntu ukuthi usuka kuphi ukuze noma kuthiwa niyaqhubeka naye khona la niyakhona kube ukuthi usuyazi ngaye. Nami futhi kufuneka ngazi ngoba angizuhlale ngikhona ngaso sonke isikhathi mangabe unaye lo muntu. Hayi umngani seyathuka-ke manje naye uyaqhaqhazela-ke manje uthukile uyambona ukuthi uthukile. Akasakwazi nokwenzani. Ngithi ehlisa umoya mngani ehlisa umoya ngimkhelela amanzi ngimnika aphuza amanzi kube ngathi kuba ngcono. Sihlale phansi besikhuluma mngani ngicela ukuthi uzame indlela yokuthi wenze sure ukuthi uyathola kwenzakalani ngoThabiso. Hayi
Ethi umngani hayi okay ngizozama. Hayi okay akhipha ifoni kumngani athi ish yazi ngalesikhathi nginoThabiso ngesikhathi nginoThabiso ngihleli naye emotweni. Ngake ngathatha inamba efonini yakhe eyayibhalwe umama. Angazi noma kwakuyinamba kama wakhe. Hayi. Ngithi mina mngani awuyizame le namba leyo uyifonela mhlawumbe uze ukuthi uzothola bani. Ethatha ifoni umngani ekhipha ifoni uyaqhaqhazela ngiyambona ukuthi uyaqhaqhazela. Nami ngithukile kodwa mina sengithuke kangcono manje ngoba lento kade ngiyibonile ngathuka ngangalala ebusuku manje sekuthanda ukuthi kuba ngcono kimi kuye into entsha. Usethuka kakhulu yena manje. Hayi ngithatha ifoni mina ngibheka inamba makaThabiso ngiyithole. Okay ngithi hayi awumfonele mngani. Ngimnikeze umngani ifoni afone. Ifoni efonela uMaThabiso avela athi bata wami ngiyezwa asho nje kanje ngiyezwa into eniyishoyo kodwa ngiyaxolisa ukuthi nginitshele lokhu uThabiso akasekho emhlabeni. Kuthuke mina ngiseceleni ngingekho efonini adedele ifoni umngani iwe phansi akasakhoni ukubhalansa akasakhoni ukwenzani uthuswa yileli lokuthi uThabiso kudala sho. Kwenzakalani manje nangale monto ke manje. Ethi nje uThabiso kudala abantu abami adlula emhlabeni. Imonto le enishoyo yebo imonto yakhe. Ngiyayazi impela imonto yakhe le enishoyo ngikhuluma nje naye la ekhaya ipake egarage ihamba mina. Yes. Ihamba wena kanjani ma? Yathi hayi impela ihamba mina uThabiso akasekho emhlabeni. Ngithatha ifoni mina kube yimi engibuzayo. Mama uThabiso besinaye la izolo. Ngiyezwa impela mntanami mawusho ukuthi beninaye kodwa akasekho emhlabeni kusho ukuthi bekungasuka uThabiso loyo. Ngivala ifoni. Sithukile ke manje sesithuswa ukuthi uThabiso uma wakhe uthi usasho akasekho emhlabeni usasho. Kodwa thina besihleli naye la uThabiso sine namba yakhe uThabiso sidle even imali yakhe. Ushonile. Kodwa kuthishonile. Sinika imali sahamba sayothenga saze sabuya sala. Sihleli naye la endlini. Kubo bathi useshonile. Kodwa kubo bathi useshonile. Asazi manje noma uma wakhe uqinisile noma kwenzakalani. Mina sengibuye ngibe nanokuthi nasemqondweni kwayona le namba mhlawumbe akusiye kaMakaThabiso. Phela sekukuningi manje akwazi ukuthi ungathi adu nomuntu manje ebese kuthiwa umuntu akade ashonayo akasekho emhlabeni. Hayi ngithi hayi okay mngani ake sizame ukuthi sibuyisele thina umqondo ukuthi kahle kwenzakalani. Naye umngani mayethi uyakhuluma ayikho into ayikhuluma etheni uyithukele nami kwanami ngithukile. Sihleli nje sisathuswe yilokho asisakwazi even ukuhamba siye esikoleni asisakwazi kwenza lutho siyafa nje siyasaba yonke into siyasaba sesisaba ukuthi ngoba phela le mali yalo muntu sidlile kuzokwenzakalani. And le mali ngayibona ukuthi emnikeza mina ngayibona ukuthi izandla zinegazi. Hayi sihleli nje ngelinye ilanga afone uMakaThabiso. Ufona kuyifoni kamngani lesa simfonele ngayo. Naye phone iyaveza inamba ibhaliwe MakaThabiso. Hawu. Ethi umngani hayi othi ngim'ansa nje ngelokuthi uzoza ukuthi uzothini. Uzobuya ethini manje ngoba kade simfonelile ngithi ekuqaleni sina le nkinga kade sifuna ukuyazi. Base yami-ansa ke. Hayi esho uMakaThabiso sawubona mntanami. Hayi avuma umngani. Yebo ma unjani? Ngiyaphila. Mntanami ngithi angisho ukuthi uThabiso njengoba wawukade uke wangifonela wathi beninoThabiso. Yebo bekuyiqiniso lokho ukuthi beninayo uThabiso. Yebo uThabiso ikhani ngithola manje ukuthi ushonile. Ushona manje uThabiso njengoba mina bengithi kade ashona bekungasilo iqiniso lelo mina kodwa bengazi lokho ukuthi kade ashona uThabiso akasekho emhlabeni njengoba nithi beninaye nemonto konke bekuyena. Saqala ke manje sasala nalelo valo ukuthi sesithuswa ukuthi ke futhi kwenzakalani manje izinto sezihlukene ke manje la eshona manje uThabiso kodwa ekhaya kuba kuthiwa kade ashona. Kodwa manje futhi la ebethi manje beconfess manje useshonile. Yabona ukuthi lento manje isithanda ukudida. Kusuka lapho nje ayi impilo yami ngane ayizange yaphinda yaba right. Sure. Ngoba even esikoleni akazange saqeda
sahlukana ubungani bethu baphela. Nje yaba nzima impilo yami ngani engingasho nokuthi even manje umngani akasazi kuba ukuthi wagcina nini. Umngani usahlala emgwaqeni. Usahlala nje emgwaqeni emva kwalapho angazi noma waphanjanelwa ikhanda noma kwenzakalani. Kodwa impilo yakhe yaba nzima kakhulu noma ngeke ngichaze okunye okuningi okuqhubeka kuya phambili ngoba kunzima kodwa ngelinye ilanga ngiyokwazi ukuthi ngiphinde ngivakashele iKhula TV ngizochaza mhlawumbe sengithola indlela yokuyibeka kangcono. Ababukeli bazofuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kodwa ngiyacabanga ukuthi uma uthi uzobuya ngoba nami sengiyayibona lento ukuthi kwenzeka into enzima kakhulu. Hey siswami siyabonga kakhulu ukuthi usiphe le information osipha yona ngoba kubalulekile ukuthi abantu beyithole. Ngiyayithanda ukuthi abantu beyizwe bekwazi futhi ukuthi beyisebenzise ngendlela abazoyisebenzisa ngayo ngoba ziyabuyela ngaphandle ngemali. Kunzima. Imali. Kunzima impilo ngaphandle futhi ibangabe usuka endaweni yasemakhaya ngempela kufanele uyiqaphele impilo nengane lezi esafunda isikole esazohamba ziye endaweni ngokufunda ngemisebenzi kufanele uyiqaphele impilo yasemakhaya nempilo yasemadolobheni. Ukuthi ayifani. Ezinye izinto uyayibuka kuma TV kanti izinto eziphilayo. Ungazi ukuthi uyoyibona iphila ngelinye ilanga. Omunye umuntu uyakubuka nje uchaza la. Akazi ukuthi lento usangayibona yenzeka. Akazi ukuthi usangayibona yenzeka kuyo uzongibona ngichaze etshela ukuthi hayi i-TV nje njengenjwayelo. Kanti ngelinye ilanga uyoyibona yenzeka kuye njengoba nami ngisho ngithi yenzeka phambi kwami. Kahle kusho ukuthi siyabakhuza manje ukuthi umuntu nomuntu empilo yakhe akayiphilayo akaqhubeke nayo lempilo nje yakubo yimpilo ekufanele iyona impilo yasemakhaya kufanele siyiphile impilo okhuliswe ngayo ekhaya iyona impilo kufanele uqhubeke ngayo noma kuthiwa uyahamba endaweni yasemakhaya uyohlala endaweni yasemadolobheni kufanele uqaphele ukuthi izimo oyobhekana nazo ukwazi ukuyimela usuka emakhaya. Ungalutheki impilo yasemadolobheni. Ngoba impilo yasemadolobheni inobungozi kakhulu mina ngibukile. Yes. Hayi siyabonga kakhulu dadewethu Sithemba ukuthi nababukele emakhaya hayi bazoyisebenzisa lento silethele yona namhlanje nami mina ngithukileke impela manje iyathusa kakhulu. Iyathusa. Hayi cha sibonge kakhulu Sithemba ukuthi nje nangalesikhathi osithembisa zona uzophinda futhi usivakashele siyabonga. Kulungile ngiyabonga. Babukele emakhaya. Sengivalelisa nje ngifuna ukunipha lokhu. Ningakhohlwa njalo ukuthi nawe kungase kukwehlela. Kodwa mangabe kukhona obhekene nakho yesaba siyazi ukuthi emakhaya abantu abaningi bayesaba ukuthi beveze inkinga ababhekene nazo. Wena okwakho ungabusasabi. Ngena ku Facebook wethu uyasibhalela. Uphindwe ku TikTok uye ku inbox uyasibhalela. Ku WhatsApp inamba ikhona la ngenzansi. Bafowethu sizonqoba mangabe sisonke singokubambisana nje akekho umunye ozohluleka. Siyathemba ukuthi wonke umuntu uzokwenza isiqiniseko sokuthi uyabambisana nathi uba kanye nathi ngaso sonke isikhathi. Lo okhulumayo usiyavalelisa usinethemba lo umfana wasemsinga. Siyathemba ukuthi sizophinde sibonane awe.